Sikubingelele sikwamukele mbukeli we-Maggie Media. Namhlanje sikuphi? SikwaNkala eMlazi kwa-D. Umndeni wakwaNkala-ke ubusicelile ukuthi asiwulekelele-ke siwukhulumele-ke nabahlali baseNingizimu Afrika ukuthi-ke mabalekelele bafake isandla-ke ukulekelela-ke ukungcwaba-ke ithambo lomndeni wakwaNkala-ke. Mhlawumbe uzozibuza ukuthi-ke yini indaba befisa ukulekelela ngomngcwabo-ke. Umndeni-ke wakwaNkala-ke usukuphele-ke amaviki amathathu-ke kumbe sekuphele inyanga-ke seloku-ke indodana yabo-ke yashona-ke behluleka-ke ukungcwaba-ke. Namhlanje-ke sivakashele-ke emndenini wakhona-ke kwaNkala-ke ukuyothola-ke kabanzi ukuthi kungani-ke behluleka ukungcwaba, kanti futhi-ke umphakathi waseNingizimu Afrika ungalekelela kanjani. Umfana eyahamba yaphuma la ekhaya ngoba ibona isimo esiyisona ekhaya, yahamba yathi eGoli iyozama umsebenzi. Ithe mayifika ngale Goli ngabe sengithola ucingo ngomhla ka-12 June kwathiwa isidutshuliwe. So njengoba isidutshuliwe-ke ikhanda lami laduma ngoba angazi ukuthi ngizothathani ngihlanganise nani, njengoba ngiyacela nje ababukeli nosomabhizinisi nanombani nje ongafaka isandla sakhe angisize, ngoba inkinga yami enkulu yokuqala ukuthi umntwana alandwe eGoli. Bese elandiwe eGoli fanele afake emakhazeni, fanele angcwabeke, akukho lutho la ekhaya, umndeni akukho musho umuntu osebenzayo. Nami nguma wakhe ngakade ngisebenza, kodwa manje ngesimo engikusona angisakwazi ukusebenza, ngihlala nezingane, akukho mali engenayo ngenyanga. Ingane enginayo iyodwa eholayo u500 kuphela. So ngiyanxusa nje kakhulu, ngiyanxusa onakho aphonse isandla, onakho noma yini, omakhelwane nabosomabhizinisi namakhansela nanoma ubani osemhlabeni ongakwazi ukungisiza ngoba ngisenkingeni. Ngiyacela ukuthi enenene bangisize ukuze kukwazi ukuthi le ngane ilandeke la ikhona, ngikwazi ukuyibona isingcwabeka. Ngicela ngisho nabamakhaza, yonke indawo, ayikho into enginayo, ngiyimina nje, anginalutho. Ngisho umsebenzi makukhona ongakwazi ukungizamela umsebenzi, ngiyayicelela nawo umsebenzi ngoba angisebenzi. Yeah. Ngeke ngezwe kancane unosisi uzomphendula sisi. Bese ngathi buwade take on imizamo yokuthi umzimba ungalandeka noma siphinde yabhidlika. Noma ngikhulume nawe mama, khona imizamo ebese nizamile ukuthi umfowethu elandeke noma bese sike sahamba nosisi saya kaGatsheni sayokhulumisana nomama wakhona, umama lo onamakhaza. Wabese yasithembisa ukuthi uzokwazi ukusisiza ngokuthi asilandele umzimba eGoli, ebese ewubeka emakhazeni akhe. Emva kwalokho-ke sekuphelile-ke, wayimina njengoba ngihleli la, fanele ngabe sekwade ngihambile ngeGoli, ngiswele ngisho imali ukuthi ngigibeleke ngiyo-verifya ilokhunja lapha umzimba wami. uGatsheni ubekade ezama ukuthi uzowulanda umzimba. Yebo, bethi mina angihambe ngeGoli, angithola imali yokugibela ngihambe ngeGoli. Bese ngiqedile ukwenza zonke izinto ngamkhomba umntwana, bese ngiyamfonela-ke uzobe seyambuyisa ambeke emakhazeni akhe. Emva kwalokho-ke kobe sekuphelile, akukho okunye enginakho. Shuthi kule mizamo kade athembisa ukuthi uzoyizama, akakabhidlizi ukuthi uzokwenza lokho. Hhayi, akakubhidlizi ukuthi uzokwenza, yena ulinde mina. So yini esele ukuthi ungayi eGoli? Ayikho kwayona ngane yami imali yokuthi ngigibeleke ngeGoli, njengoba nala ekhaya isimo senje akusebenzi muntu. Siye sibe nenkinga, ingazi nokuthi sizodlani ngelinye ilanga, baqhamuka omakhelwane abakhona abaseduzane baphose. Yeah. Okay. Onalo usizo ongakwazi ukungisiza ngempela, inamba yami ithi 073 347 2484. Ngingabonga kakhulu ngoba ngempela angazi ngizothathani ngihlanganise nani. Ngicabanga ukuthi mbukeli lapho ngasekhaya-ke uyaluzwa kahle hle udaba ukuthi-ke luhamba kanjani-ke emndenini-ke wakwaNkala-ke. Kodwa-ke sibe sesithola ukuthola ukuthi-ke kahle hle uze umfowethu aluleke ngolwazi olukhiwe phezulu-ke. Ngabe sikuphi isizathu esenza-ke umfowethu-ke lona-ke owashiya umzali wakhe umndeni wakhe-ke eMlazi kwa-D waphikelela kwayindonga ziyaduma lapho khona abezama amatoho ukuthi-ke ashintshe isimo.
behlala naye ke sike sakhuluma nabo basibekela kanje. Ngithokozile yamanje. Yeah, so kwenzakaleni qhawe kahle kahle? Nami ngizwe ngendaba kathi phela ngizwe nje sewasha abantu ukuthi bamdubulile yabo. Ngiyithatha lokho lapha yabo ngizwe nje bayimela ngizwe ngibanga ukuthi ngabantu bokusekhaya. Mabesho kuthiwa bamdubulele ukwenzani? Bamdubulele ukuthi behamba nomuntu vele ofunwa abantu yabo umuntu vele oyichila kahle phela behamba naye so abamthole naye ngoba ufuna abantu abaningi. Yeah. So umuntu ade funeke lo akade ehamba naye. Lo ade ehamba naye. Bajwayele nokuhamba naye noma uvele wangishintshela ngoba khona umuntu lo ahamba naye umuntu othanda kubuya nasejele akanasikhathi singanani ephumile mhlawumbe mhlawumbe lenyanga bese kuyesibili ela ngaphandle uvele wayisondeza kuyena ngazi yeah. No right. Angikubambe qhawe. Kodwa ke manaka uyazi la ukhona umzimba wakhe mfowethu. UseJimeston. Umama uma engafika lapho ungahamba uyokhomba. Umama kudala ngalisize nje ngoba phela kulindwena ngiyathi manje kuza noma ibonga ayifani la kuma because mina street. So wena ulinda umama. Yeah. So i-ID kamfowethu lo ngalapha isasekhona. Hayi la akafikanga la. Wayishiya phi? Wathi kimi wayishiya le emlayo. Ekhaya kumama. Washo kanjani? Manje lezi zinto izolungiseka ID ngekho. Ngihambile ngakwenza i-certificate. Ngihambile ngakwenza i-birth certificate. Oh. Ngihambile ngakwenza i-birth certificate bathi ngisebenzise yona. Oh. Nayi kulungile qhawe bengifuna ukuzwa nje ukuthi umama umesuka lana uyazi nokuthi uzoshona phi nanokuthi kwenzakaleni but asingandi kakhulu ngokuthi kwenzakaleni because sengikuzwile. Abantu benze njani? Laba ashona nabo beshifihliwe bona. Oh sekusele yena kuphela. Sekusele yena kuphela. Lo wathi funeka wangala enkani. Yeah. Yomunye ngasowathi omhambi. Sibe sathola ukuthi ukhona kade sebathembisile umndeni ukuthi uzolekelela ke ngokungcwaba ke sona ke isidumbu ke kodwa njengamanje inkinga enkulu ukuthi ke yikho into ebambekayo ukuthi ngempela ke uzobalekelela kuze kufike kuphi ke wona kumndeni wankala ke ngokungcwaba ke wona ilunga lawo sibeke sesithatha ucingo futhi simshayela ke lo bathembisile ukuthi yena angakwazi ukuthi abangcwabele akubalekelela ukuthi ke abangcwabele ke mahala ke lona ke ilunga lawo sifuna ukuthola kuyena ukuthi ke kungabe ngempela uzokwenza yini lokho khona sikhuluma naye ke usisi uyena ke ubesebeka kanje. Umama la ngathi uyalazi udaba labo. Yeah. Baveza ukuthi banomfowethu osegoli. So ngifisa ukuzwa ngasohlangothini lapho ukuthi yini othembisa ukuthi uzobenzela yona. Into esikhulume ngayo nabo bebethe akukho lutho. So ngase ngithi mina okubalekile kodwa ukuthi fanele uqale kutholakala ukuthi umzimba uyatholakala yini ngale egoli. Uma ngabe kuwukuthi umzimba ugcina usutholakele yilapho singaqala khona ngoba eziningi izinhlelo zakhona ezinye ngeke size sikwazi ukuyifinalize singakazi noma umzimba ukhona uyatholakala ngoba kutholakala ukuthi umama womfana yena ungapha ngaseThekwini akayazi into eqhubekayo ngale goli ngoba ubehlala nomunye umfana. Yeah. Yeah. So okuningi besingakakufinalize nabo since bena lenkinga abanayo kuphela ngithi ake baqale bethole ukuthi
ngalena umfana uyatholakala nikwenzakalani kwabe bekhale ngokuthi ne-ID yakho umfana engathi abazi noma bazoyithola yini. Yebo. Angazazi ukuthi ngingayibeka kanjani. So abazi ukuthi ukuwapha amakhaza njengamanje. Bazi ukuthi useGermiston kodwa abazi ukuthi yini eqhubekayo ngale ngoba abakumentionile engathi khona umfana okade ehlala naye lo oshonile. So wayeseyahamba yokwenza i-affidavit angazi noma yokuthi uhlala naye ngoba ngizwe bephatha nendaba yokuthi abazi noma i-ID ishile yini. So ngangazi ukuthi ukusha ngoba ba-mention ukuthi uDutshuliwe kuhlangana kanjani. So-ke kwawukuthi-ke ngase ngithi kubona ake niqale nithole eqala ukuthi wona umzimba-ke uzotholakala yini ngoba udaba lwamaphoyisa phela lolu. Yeah. Ngikumentionile nje kakhulu ukubona ukuthi lolu daba lolu udaba olunamaphoyisa phakathi. Baye baqale batholane nomseshi kuqala kuzwakala ukuthi yini ezokwenzakala, umzimba uyatholakala, kwenzakalani. Yeah, ngoba mangathiwa kusuka manje ayikho into ephathekayo ukuthi bayazi ukuthi umzimba ukuphi. Nayo-ke indaba-ke ngoba ikona ngivele ngathi okuningi asiyokwazi ukuthi sikufanalize ngoba asazi nanokuthi umzimba ukuphi, umama wale ngane ungapha, ingane ibihlala ngalena nomunye umuntu. So into esingakayazi ukuthi ngempela iyona ngithe abaye baqale bahlangane nomseshi kuqala kuzwakala ukuthi umseshi sithini isitori sakhe yena. Yeah. Yebo. Okay. Okusho ukuthi uma ngabe sebatholile ukuthi umzimba ukuphi, uxhaso khona elingaqhamuka nalo. Sesingabona lapho ukuthi yini eyenzakalayo uma ngabe kuwukuthi umzimba utholakele. Ngisho njalo ukubona ngithe sesingabona lapho ukuthi yini ezokwenzakala uma ukuthi umzimba uyatholakala ngoba sikakazi udaba lwamaphoyisa lolu. Yeah. Yebo. Okay, hayi siyabonga mama. Bahlali baseNingizimu Afrika sicela nihlabeni ulawule niyeza ukuthi impica abadala udaba lakwaNkala lokubambene iphithene akucaci kahle hle ukuthi ke kungabe kuzokwenzakala kanjani. Kumama kushoda ngemali ukuthi ke ahambe ayigoli akwazi ukuthi ke ayo identify ke umzimba wendodana yakhe obese ke uyathutha umzimba ke ulethwa ke khona lapha ke esifundazweni ke sakwa Zulu Natal lapho khona ke izokwazi ukuthi ke ugcine ke ubekiwe. Sacela noma ubani alekelele ke lo mndeni ngoba ke akucaci ukuthi ke kugcina kulungile na.